Matewu 3, chapter 1. NgokukaMatewu wesithathu, ngaleyo mihla kwavela uJohane uMbhapathizi emshumayela ehlane laseJudiya ethi, "Phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele." Ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofethi u-Isaya ethi, "Izwi lomemezayo ehlane lithi, lungisani indlela yeNkosi, nenze imikhondo yayo iqonde." Yena uJohane wayenengubo yoboya bekameli noqotho kwesikhumba okhalweni lwakhe, ukudla kwakhe kwakuyizinkumbi nezinyosi zasendle, khona kwaphuma kuye iJerusalema noJudiya lonke. Nezwe lonke laseJordani babhaphathiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza embhaphathisweni, wathi kubo, "Nzalo yezinyoka, ngubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ningacabangi ukuba ningasho phakathi kwenu ukuthi, 'Sinobaba u-Abrahama,' ngokuba ngithi kini, uNkulunkulu akamvuseli u-Abrahama abantwana kulawa matshe. Izembe selibekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle iyanqunywa iphonswe emlilweni. Mina nginibhaphathise ngamanzi kube ngokuphenduka. Kepha yena oza emva kwami unamandla kunami engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena uza kunibhaphathisa ngoMoya oNgcwele nangomlilo. Ombenge yakhe yokwela isendleleni sakhe, uza kushanelisisa izibuya sakhe, abuthele amabele enqolobaneni yakhe. Kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo." Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azabhaphathisa nguye. Kepha uJohane wamalela wathi, "Yimi engiswela ukubhaphathisa nguwe, wena uza kimi na?" UJesu waphendula wathi kuye, "Vuma kulokhu, ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo kulunga konke." Khona wayesemvumela. UJesu esebhaphathiziwe wakhuphuka masinyane emanzini. Bheka, izulu lavuleka, wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba, eza phezu kwakhe. Bheka, kwavela izwi ezulwini lithi, "Lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo."